Mhlawumbe abanye abantu bazothi sikhuluma nje ngoba sithanda ukukhuluma nje. Mina ke ngihlangabezane nakho ngqo. Amajaji kulelizwe aphethe umthetho sisekelo ayethatha amalungelo ami okuyiwona ashicilelwe umthetho sisekelo. Bethi angize enkantolo ngoba bezwana nabaphethizwe bethunywa yibo. Ngase ngithi emajajini lokho abakwenzayo akulona iqiniso. Ngaleso sizathu ke ngeke ngize enkantolo. Bangenza abakuthandayo. Ngoba ngayibela mina lenkululeko. Amajaji esikhundleni sokuba alungise akonileyo asho kuzwa wonke umuntu ukuthi uZuma siyomphuca leli lungelo lakhe simfake ejele ngoba ukhulume olaka emajajini. Bazinika umthetho ongekho kuwona beyamajaji hayi nje asenkantolo ephakeme kodwa engamajaji omthetho sisekelo. Kwathula kwathi du bangaba bikho umuntu uthi majaji ngisana ukwenza okubi. Uhulumeni wethu wajabula ikakhulukazi lowo hulumeni. Inkululeko ke leyo okuthiwa inkululeko yethu. Bahamba ukuvikela abantu ukuthi bangabulawa amaphoyisa kahulumeni. Nahamba ngayenkantolo ngadonsa ishumi ley'nsuku ley'nyanga not insuku inyanga nenyanga ey'nhlanu. Ngingenze lutho ngingazange ngivele ngisho phambi kwemantshi. Lokho kwabonisa ukuthi lelizwe akuselona leli esasilwe. Kusho ukuthi ngoba ngimnyama kufanele ukuthi ngiye enkantolo ngiye ejele noma ngingenzanga lutho. Ngaze ngathi ngaboshwa kabuhlungu ngiboshwa ucindezelo lwe-apartheid kodwa ngangazi ukuthi ngiboshwe izitha la futhi noma zingibophela nginandaba kodwa kwaba ukuye sengiboshwa abakithi. Inkinga esinayo mhlawumbe abanye abantu bacabanga ukuthi uma senza lokho esikwenzayo senziwa ngoba mhlawumbe sibazonda sizonda umuntu asikaze sizonde umuntu. Bayehluleka ukuphatha izwe. Bayehluleka ukuphatha izwe. Indlu emnyama isahlupheka namanje. Ingane azikwazi ukuye